Nakuba uhulumeni kazwelonke ungenelile kodwa ke iningi lithi likholwa ngokubona umasipala waseMangaung selokhu walawula uhulumeni wesifundazwe kusukela ngo2019 kanti usuwehliswe kabili izinga lokusebenza kwawo yiMoody's ngenxa yokungenzi kahle kwawo. Usomnotho umcinazwe uthi abekho abatshali imali abazofuna ukutshala imali lapho kungeke kube khona izithelo. The problem lies with the cadre development and deployment that we are having around our country. As long as the people who are qualified, who have the expertise in local government are not employed and we are doing factionalism, there will always be problem. The problem is within the factionalism, within the ruling party. They have more powers aligned to the organization than to service the people. Lo masipala ubulokhu khungethwe izinkinga zokwehluleka ukuthumela izidingongqangi imidonsiswano yasezinkantolo ngenxa yenhlelo ezingaphothulwanga. This will send a message that perhaps good things are coming. But the fact of the matter is there's also been examples of how even under administration some municipalities have been battling to provide the necessary services to residents. But we strongly hope that this is a decision in the right direction. Imbizo kaMengameli ebisingethwe ngempela sonto ibeke ezithebeni izinkinga eziholele ekutheni lo mkhandlu uwebhu phansi. Izakhamuzi zicele uMengameli ukuba angenelele. Ungqongqoshe wezokubusa ngokubambisana uDokotela Nkosazana Dlamini Zuma ulindeleke ukuthi avakashele eMangaung ezocacisa ngohlelo lokungenelela kaHulumeni kulomkhandlu.